Longa kwami songiphathele mfundisi ngiyajabula mina ukuba lokho mfundisi wami. Imali yakho ikhona. Iphelele njengoba. Uthi sihlangana naphi? Sengimncane manje. Ngoba sekufela abantu abadala, sengimncane. Cabanga nje even asking for my car. My own car. Really? Mos bohlela unginika ke sekontekalani manje? No, things have changed. Kanjani? Like I said, unane kimi, angidisi. Everything is just nothing. Mos bohlela uxhoma ngami banganini bafuna No, sekwentekalani? bengayiqhomi. Sekwentekalani manje? Angathi fana discover nyalo nje ukuthi ish. Oh, ngoba sinalabo omkhulu. No. Excuse me, bomkhulu. Wena fana Ngomkhulu musilo se. Ngomkhulu. Sothi ngibhengitheni. Ah, sengibhengithe njani? Unane. Ungishiya nga 2 years wena. Ustola lalela. Lo muntu ujala nkosana. Hayi no. Nawe nje babi ngikwakho udinga akakho umthandazo eqeleni nganisenze nakho. Umthandazo mina. Umthandazo wakho kuthi phela vele wena awubuyiselwanga ndiye emathandakini ngikujeke nje. Hayi no. Umthandazo singa kokwenza Ukhulelwe. lethu. Yesona sibungu wena. Yo, sesibongani Fox. Kwakho njani? Sesibongo ukuchopha. Wandanga. Qinisa mina. Wandanga. Sesiyolo. Wandanga. Ngokho ngoni kumentana makontiwana. Yini ufuna nomfundo ngakho? Oyo, Fox kwani njani ke mbisi imali yami phela la ngifuna imali yami wena sotontshela ngapha ngingena apha ngapha. Wandanga. Oh, man, Fox. Itulambile nanjibha kanjani biza maribs nabo Russia funa ukukhaza ngithi uyangivuma funa ukukulayela imangama hlala ke nana hlala kanjani hlala ke nana hlala kanjani Yona Liza uphe manje kunathi hlala kanjani Okay mama hlala kanjani hlala ke nana hlala kanjani hlala kanjani hlala ke nana Nomhlolo yami nanje Unathwa ngalokho manje Manje ngothi ngiyafuna unathisa ngale nkombo zoyiphethe Lama class asetu. Lo nyo wakufundisana labafundisa lokho ekhayini bathi manje anathwa ngalokho Uthi yaphila kahle wena Lokho nje lohambo ngekade bafana la emeneni Kuna yini abantu amancane kangaka uyaphila kahle wena awuthatha lento le namba yokubani Unemhlolo yami naye Ho ngiyalingwa ngalethelwa na intombi lengakwadi ngisho kwendani Kwathi kumane bafana etitrade nje phela Nkosi baba manje phase kanjena nemfana uthambo yakhala nemanje kwendeke Utawasula phela Utawasula kwendeke ndana ngaphela yakhala Kwendeke ngobe yakhala Yakhala phela ngeke khona ukungichazela mina ngifuna ukuva kuwe Umthombo uthi ngani wena Ungeke khona ukuchazela uyakhala mina Nkosi asomphatha Hayi sekukusukile ke nyana Yena Nkosi Anginaso nje lesikhathi sakho anginaso nje isikhathi sakho La lenza lo yendaba nje la kulombana nje wakha emzondo lo ngeke uzokhona ukuyikhipha sakamdzala somdzala wena sowukhulile
Asakhulile umntwana sekasebenza. Ngena phi nekuzondwa nguye mina. Ngeda kuye. Uta usitwa ngubani? Nangisita yena. Uyakhula phela imali. Ngena phi mina lapha? Utabesebenza njani ngaphela awufuni? Ngida usitwa ngearmy manje ngwadingaka. Angisawufuni nekutayala laphaya. Ungena phi ke wena lapho? Mina ngisita wena. Indlela yokutaka abasebenzi. Nyalo ukhuluma ukuthi angathathwa kanjani njenyana yalo sengithethwe sengathatha. Hayi phela. Hayi suka nawe ngathi ubhizi ngani. Nangabutile laphaya. Awuhambe kakho. Hamba nawe ke uyokwenza lakho. Uhlukane nami. Mina ethi ngizabata kami ndatibona mina. Hlukana nami wena. Oh, ubona ubamba amashoni ngiyakutshela. Hayi suka awuhambe kakho. Usangitholisa lo mbana. Ngithulisa liswana. Nginde nihamba lona lo mvana. Uthuliswa ini? Awuphangise wena ufuna lamanti lapha. Ihlolo yami nayo. Look it up. Yes, good. Ndombi. Sesikhathi sekulamba wena. Usuthi wena. Ngawulungu so. Oh. Ngikha. Of course. Sheila. Umtshele ngilazise kahle umtshele nje. Onekani. Umtshele nje. Angizakutshela yini? Lokho asumtshele konekani nje. Umtshele. Ukutshela musuthi amanda okuthengela tigebengu ukuthi tihambe todula siphiwe. Ngoba yena lo siphiwe wakwakhe. Amanda nya. Amanda. Angimati. Umuntu omgcina kalwe. Ugcina le. Uyafuna ukukhuleka nyana, uyafuna ukukhuluma. Angimati amanda. Ngithi uyafuna ukuthi ngikhulume. Usafuna kuhlala. Ngithethe ukufuna la. Uhlale khona le garage. Ngicabanga ukuthi uhlala phela inkinga yakho. Chomana nabo Amanda, chomana nabo Amanda to attack me. Uyinje wena ukuthi unga-attack mina? Angakatheka. Uzaba, but the people who are associated nabo. Manje ngenxa ukuthi nga-associate nabo sengisemnangweni. Ngitsemsana ngokukhuluma. Uthi ngokubopha. Nobopha ba? Mina. Bona nambopha. Yombopha. Yakufuna la. Yakufuna la. Yakufuna. Loses. Makhaya mine. Nguvise nje khona nathula. Yes, hi. I'm fine, my friend. How are you? You're fine. I'm at work. I'm busy doing a lot of things. Yeah, this was really rough. Yeah, thank you. Thank you. I'll see you back. Oh, stop, stay. Ufunandana, oh my God. Ufunani, what do you want? Yo! This guy, man. Ufunani, ufunani, lana. Asama khuluma naso sekhuluma ufunani. Njani sisi? Hamba ngwheelchair. Hlamba nje lendrone nje. Ngithi kancane. Ngeke phasa nithi. Yebo.
It's me name for cool some is you still have life outside. You still have things to do outside. So ungavumela ukuthi mina nginemphilo yakho ngolo khona impilo yakho. Uassociate nabo abantu. Ufuna wathini sona Ngiyangithembisa ukuthi awuthuli isithu. Kodwa mina utomtekela ukuthi kwendeke ngo. Yakho sikhumbuza wami kwawona ukuthi usaphila. Noma ngibite sike sekakuthi ngowo kancane. Let's go. Yes. Doctor. Ske, omsatz. Fala moto. Sasa tonge, sasa mpaka taka ngokusikhonyana wakho. Sine uhamba la uyathula uthi thu, uhamba udekela abantu, awukhulumi lutho. Keep. Yes, these are working premises. You can't be here, can't be sitting here. What are you doing? I understand the no, you can't come here. This is my work. This is my work. Don't come here. I told you don't come back to me. Don't talk to me. I told you we're done. Kubeka nje. Sotokhona phila ngaphandle kwami. Kubeka isikole, uhambe esikoleni udadishe, uke bamphela kwesikole uyekele nini. Sotokhona ngiphila ngaphandle kwami. Please do that. Mina ngikhona. That means I'm stressed. Like I have to go back to work. I think I should go. How about you? I think I should go. Bye guys. Ungazimplaza kanjalo nje kubhuti wami. Kon. Umhlaza kanjalo vele manje. Konke ngani? Bafuna bengithembise isitolo. Umthetho konke ngani lana sesikhona. Baba kuba indlela yasetshenziswa. Lo mfanele akumele ukuthi ngiyazama bafayisa ngizami ngiyazama nami njengawe. Azinabo ngiyazama. Nakho singizama kona semfuna. Kasisida lo muntu nesithole baba. Unetimali nje. Ungawo umthandi. Bathi sisida. Ngalo ukuthi ukujula nalama bhizinisi kuthiwa no blesser la omkhulu. Unetimali takhe yasebenza yabona ukuthi mabhizinisi awunoku. Systems wathwa. Yebo. Unemali umuntu ongakho umndeni ufuna vele sisenzela naye kaso. Ngimthanza ngoba vele ngiyambona unengcobo. Asosenzele naye. Uthi sibeka le tulu kasikhulumise manje laba setulu ke sikhole babethu simuve siwabhekana. Ngabo mina bafo ngifikele ngqobo la. Antona sonaka leligwayi lakho. Ayi. Batsaya sinayikhuluma namhlanje baba. Balisanga ngoba kusibhayi isinto. Ngoba sometimes Idansi lami laselindlelwe endaweni yabafile kodwa welula isandla sakho wangipha wangiphakamisa solibonga njalo solibonga njalo solibonga
egameni likaJesu Kristu sathi sonzetana ngesikhathi. Jesus. Sisonzetana libandla Nkosi. Sisonzete bonke abantu labangephandle sibafake Ngegama likaJesu. noma bangekho Nkosi bale ngephandle bente imikhiba yangephandle. Besabeka Nkosi. Sithi Nkosi siyabasonzeta nasesikhathi. Besabeka Baba besiya sakufuna lengcwele. amavio akho sithi Nkosi akangene kumunye nangamunye. Konke lokho kwendeka kuleli bandla Nkosi kusale kusenkonzweni. Sithi Nkosi akwendeke ngenthando yakho. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Hallelujah. Amen. Hallelujah bazalwane. Amen. Hallelujah bazalwane. Jesus. Bazalwane lesikhathi samanje asengicale nje ngelivi lenkosi. Ngithi kancane nje ngicela ningifundzeleni incwadi yaIsaya. Isaya 41 verse lika-10. Ngicela nje ningifundzeleni abantu abami bese sichubekele ekhonzweni elandelayo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Asanithi nje. Hallelujah. Sikhombisa senikhona niphilile. Amen. Amen. Wengcwele Jesu. Ufundzele mntwana. Isaya 41 verse 10. Ngakho-ke ungesabi ngoba mina nginawe, ungejabi ngoba mina nguNkulunkulu wakho. Ngitakugcinisa nikuside, ngiyakubamba ngesandla sami sekudla lesilungileyo. Amen. Hallelujah. Amen. Ngakho-ke ungesabi ngoba bani uNkulunkulu unawe. Hallelujah. Nako nje ngifuna kusho. Amen. Konke lokwendaba ungaceketeli, ungachachateli yini into etseceleni kwakho. Hamba nje mtsotsa. Wade uthi uNkulunkulu la unyathela khona, uyanyathela na. Unawe. Hallelujah. Amen. Ngisho nanginaso isikhathi sanagula lokholo kuthiwa icorona. Bathela ukhona. Hallelujah. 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 Jesus. Bazalwane nitamtholela. Niyati ukuthi sekusikhathi lesithi ningamboni umsindo wami. Ningamboni lo ngaba umakethu nami. Ningamboni make mfundisweni. Njengoba ke angishiya. Ngibona ukuthi ngibeke phansi libe kunekwakhe. Libe kuye. Libe kuyindandatho. Hallelujah. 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 Jesus. Bazalwane ngiyasukumisa lengifisa ukuthi abe ngumfundisi wena. Wahamba nathi. Oh, wahamba nathi. Oh, wahamba nathi. Jesu, hey kumnandi, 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 hey kumnandi, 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 hallelujah, oh Lord, amen. I feel so good, I belong to Jesus. I feel so good, I belong to you. I feel so good, Papa. I feel so good, Mama. Hallelujah, oh Lord, amen. I will not ukia no Jesu. I will not ukamba na yena. I will not unani. Hallelujah, oh Lord, amen. Zikielu Jesu, zipintombi, zikiena yena, zipintombi,
umnandi hayi umnandi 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 hey umnandi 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 Sunday school ekiyeluses Sunday school yena Sunday school ekiyeluses Aibo Asap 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 Dikosho koko bekiyeluses Dikosho koko bekiyela yena Dikosho koko bekiyeluses Hallelujah Bapo baba bekiyeluses Bapo baba bekiyena yena Bapo baba bekiyeluses Hallelujah Dikosho mkhulu bekiyeluses